Imibiko, isiphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhosi FM nenhlangano yeSABC. uKhosi FM luhamba phambili. Sasiphinde sashaya futhi leso sikhathi mlalelo uKhosi FM la isuke sithi ke masisukume sakhe iTheku. Lolu hlelo nilwethulela ngumkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku. Njoba namhlanje sikhuluma noKhansela uNkosenhle Madlala ohlelweni lolu esiyesithi ke masisukume sakhe iTheku. Khansela, asikubingelele emsakazweni uKhosi FM, sikubingelela nje usesihlalweni sakho njengo Chairperson of Governance and Human Capital. Ngiyabingelela kuwena sisimroza, ngibingelela usigameza kanjani abalali bonke. Baba impela kunjalo, sesingenile enyangeni kaMarch Khansela, inyanga yamalungelo la isigqugquzela khona nje umlaleli wethu ekhaya ukuthi azi ukuthi unelungelo futhi nomunye umuntu omakhelwane naye ngokunjalo unelungelo nokuthi sifundise nje Khansela ukuthi siufunde umthetho sivivinywa ukuze phela sazi ngamalungelo ethu nomuntu azi ngelungelo lakhe nanokuthi angaliphazamisela omunye umuntu kanjalo ingakho nje namhlanje sithi ke ake sixoxe ngoba kuningi siyesithi masikhuluma nawe sikuzwe ukuthi ke uma ubuka umhlalo waseThekwini namalungelo akhe nokuya kwakhe kwentuthuko kuningi siyesikhuluma. Khansela, uhlangana nathi nje namhlanje izakhamuzi zeTheku zisakhungathekile emveni kwezimvula ezinamandla eziyezashiya umonakalo omkhulu la eThekwini. Ngabe zihamba kanjani inhlelo Khansela zokutakula nje nokukhuculula iTheku? Kuyiqinisa impela ukuthi sike saba nezimvula ezikhawu amasonto amabili amathathu edlule zilandelana. Lezi imvula ziphazamise kakhulu indawo zangapha ngaseningizimu eSouth yeTheku okugcine kulidela ekutheni kube khona ukulahleka kwemphefumulo, ukulahleka kwamakhaya. Abantu sicela nje ukuthatha lezi thuba ukuthi sidlulise amazwi enduduzo emindenini elahlekelwe ihlobo zayo nalabo balahlekelwa amakhaya ngoba into yokungabi nakhaya kuyona into encane. Ama-teams ethu-ke njengomkhandlu weTheku aphumile athe chithesala njengamanje ahambe ehlola umonakalo ukuthi ungakanani okhona, akwazi ukuthi angenelele alungise la kufanele alungise khona into efana nokulungiswa kwemigwaqo kanjalo nopayipi, into kagesi nezinye izinto ezahlukahlukene. Uhulumeni-ke siyajabula ukuthi sikubonile uhulumeni usebenza ndawonye, uhulumeni kazwelonke, uhulumeni wesifundazwe kanjalo nohulumeni wethu oholwa umeya uXaba. Sibabonile bephumile behamba bevakashela abakhahlamezekile futhi ney'nsiza ekufanele zize ziyabukakala zisondela kakhulu. Usizwile nje kaNdlebenye ukuthi ngathi namhlanje kuza ungqongqoshe kazwelonke wezokuhlaliswa kwabantu futhi ungqongqoshe wezezindlu umama uNkadimeke. Lokho kusijabulisa kakhulu ukuthi siyabona ukuthi uhulumeni uthathela phezulu udaba lokukhahlamezeka kwabantu. Bese-ke siphatheka kabuhlungu nje ukuthi kule mizamo yethu yokuzama ukubuyisela uzinzo emva kokuthi abantu abaningi besale bengwane ngenxa yalezi ikhukhula ngamanzi nanjalo nogesi. Abasebenzi bethu-ke babhekana nento ezingalungile. Izolo nje lapha kwaBest kukhona umsebenzi wethu oduthuliwe bethi bayolungisa into yokubuyisela ugesi ukuthi ukwazi ukuthi ukhanye kuleya ndawo. Sicela ukuyithenga imiphakathi ukuthi isebenzisane nathi ukugcina abasebenzi bethu bephephile ukuze bakwazi ukuletha idingo kubona. Usakhuluma njalo ngicanthi uthinta indaba enkulu Mpumuza uma ukhuluma ngabasebenzi nokuthinteka kwabasebenzi kuyinto ebhlungu kakhulu leyo sixoxela yona njengamanje. Ibalekile leyo uqinisekisa ukuthi abasebenzi baphephile njengoba ke indawo eziningi zisenayo inkinga yokungabi nawo ugesi ngenxa yazo ke imvula njengoba kade ukhuluma nje. Mhlawumbe usichazele nje ukuthi iziphi mhlawumbe ingqinamba ikakhulukazi enye inhlangabezane nazo ekubuyiseni ugesi endaweni lathina esihlala kuzona. Mhlawumbe umuntu akaqale ukuthi ngesixolise kubahlali baseThekwini izakhamuzi esekuphele iy'nsukwana impela ezinye zingenawo ugesi endaweni zazo. Lokhu-ke kubangelwe izintwana ey'ningana ezinye zazo umuntu azoyiphawula la. Siyazi ukuthi kulezi iy'nsuku sibe neshwa lokuthi kubuye i-load shedding. Now-ke i-load shedding uma ngabe isuke implementwa ivamile ukuthi ikhahlameze inqalasizinda yethu ngenxa yokuthi ayakhilelwanga kahle ukuthi ilokhu icima ikhanya ifuna ukuthi sisondelele kuyona. Sithe sisadilana lawo ama-outages abenziwa yilento ye-load shedding. Naku sesiba nalezi ikhukhula ezishaya eziphindelela.
Nawo-ke uma kuney'khukhula-ke izinto esibhekana nazo ilezi zokuthi kuthi kuminyaka endaweni uthola ukuthi imigwaqo igugulekile, ama-bridge, abasebenzi bethu abakwazi ukufinyelela khona kulezi ndawo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi nama-power stations ethu angaphansi kwamanzi, okwenza ukuthi kube nzima ukuthi bakwazi kufanele silinde amanzi aze ehle ukuze bakwazi abasebenzi bethu ukuthi balungise. Ezinye-ke zey'ngqinamba lezi esibhekene nazo ezenza ukuthi kusithathe isikhathi esijana nokho ukuthi sikwazi ukubuyela siyokhanyisa lezi ndawo. Lokhu kokubuye kwenziwa wesike ukuthi abasebenzi bethu ey'ndaweni eziningi siyeke nje yalo olimele wa-best. Ikhona lento ukuthi umphakathi bangabe idiniwe ukuthi ugesi awukho kanye amanzi awekho. Uma ngabe ngingena iy'moto zethu uthola ukuthi seyihlangabezana nokulinyazwa. Siyacela ukuthi-ke umphakathi isebenze kanye nathi. Sicela ukuyiqinisekisa ukuthi sisebenza kanzima kakhulu ukuthi senze isiqiniseko sokuthi zonke iy'ndawo ey'ngenawo ugesi namanzi uyakwazi ukuthi kubuye ngokushesha ukuze umphakathi ukwazi ukuthi uqhubeke ney'mpilo zayo. Uyazi khansela kule mpela sonto sibuya kuyona sibona imvula enkulu kakhulukazi-ke la eThekwini kwavaleka imigwaqo kwantanta iy'moto emanzini. Ingabe mhlambe-ke izinga lengqalazinda yethu yomgwaqo efana namapayipi, itamkoko nokunye liqine ngokwanele ekhansela ukubhekana nalezi imvula ezinamandla ey'ngaka? Angifuni ukukhuluma iphutha. Ingqalasizinda yethu beyingakulungele neze ukubhekana nalezi mvula ngenxa yalezi izathu ukuthi usosayethu uyibona basisiza ngendaba zey'mvula. Bayakwazi ukusitshela ukuthi imvula elindele emva kwalesi sikhathi. Iy'mvula ezinile eThekwini kusukela ngo-2017, 2019, 2022 no-2023 ngicabanga ngikhumbula lezi zikhukhula ikakhulukazi ka-2022. Bathe ososayensi lezi mvula zina kanye emva kweminyaka eyikhulu. Kepha uyabona ukuthi eThekwini sezimele ziphindelele. Lezi nje zamanje zika-2024 no-2025 bathi zina kanye emva kweminyaka ewu-20 noma emva kweminyaka ewu-40. Kodwa uyabona ukuthi zine ziphindelela. Ngakho-ke zithe zifika zayifika vele i-infrastructure yethu. Ingqalasizinda yethu intengantenga ngenxa yokuthi besisanda kuzaba ukuthi siyalungisa siphuma ku-2022 okwenza ukuthi isimo singabi sihle. Nawe into esesiyibonile-ke esiyenzayo njengomkhandlu ukuthi uqala sifake lento ekuthiwa i-early warning system ekuyinto esisizayo ukuthi sikwazi ukubona uma ngabe kuzoba khona iy'mvula senze iy'memezelo. Siyacela kakhulu ukuthi imiphakathi yakithi ngesiyikhipha lezi y'memezelo njengomasipala bayithathele phezulu futhi uma ngabe sicela ukuthi basuke ey'ndaweni eziphansi eziphizo kwemifula nani bakwenze lokho. Into yesibili ile yokuthi siyacela into esiyenzayo ukuthi siyazama njengamanje ukuthi mesiyivuselela le ngqalasizinda sesiyivuselela ngendlela yokuthi amapayipi amakhulu ngendlela yokuthi akwazi ukumelana noma yingakanani imvula. Nawo-ke lokho kuzothi kuthatha isikhashana ngenxa yokuthi i-cost imali yokwenza leyo nto ithe ukuthi ukunyukela kancane kule mali ejwayelekile ngenxa yokuthi amabhasi kumele siyenza amakhulu ukuze ingavimbeki ikwazi ukuthi ihambe yenze umonakalo omkhulu. So kufaka imiphakathi yakithi ukuthi ilekelelane nathi ngenxa yokuthi kwezinye iy'ndawo la uthola ukuthi imiphakathi iyalinyalela khona imizi yayo nempahla. Ingenxa yokuthi ama-storm water drains ethu asuke eblokhwe imfucuza elahlwa yithina njengemiphakathi. Besiyavimba lapha imvula kamanzi abesiyaphuma kangena emizini yethu angene emgwaqweni enze imonakalo. So siyicela imiphakathi yakithi ukuthi igcine iy'ndawo zihlanzekile. Imiphakathi yakithi ingakhi ey'ndaweni ey'sey'godini. Imiphakathi yakithi ingakhi enhlabathini ehambayo futhi balalele uma ngabe umasipala unxusa ukuthi kule ndawo bakhe kuzona baphephile uma kufanele basuse bayeso kwezinye indawo bakwazi ukuthi ba-cooperate bafukelane nomasipala. Sengizokudedela nje ngiyabuka uma ngikulalela kuyo yonke into okukhuluma ngayo. Kuyacaca ukuthi kushuthi le ndaba yokuguquguquka kwesimo sezulu soyinqoba uma ukuthi mhlambe sibambisene sonke. Kunjalo kumele sibambisane thina njengohulumeni sinomsebenzi ukuthi senze ukuthi ingqalasizinda ikwazi ukumelana nalokho ukuthi kufanele bayibiza ngephecelezi bathi mitigation and adaptation ku-climate change. Kufanele sifake imali ekwenzeni lokho, sifake abasebenzi ubuchwepheshe. Imiphakathi yona nayo kumele ibambisane nathi ukuze uma senza ama-warning okanye sicela ukuthi kungakhiwe ey'ndaweni bangaboni ngoba kusomile
kanti isayensi yasho ukuthi kwake kwabamanzi la ngoba kuthiwa la akabakhona phindela siyinxusa kakhulu imphakathi yakithi sizosebenza ngokuyikhandla ukuthi isimo sibuyele kwesejwayelekile siyicela nayo ukuthi ibambisane nathi. Bumuza siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sesiphinde futhi ke sihlangane ngokuzayo uma ukuthi ke sobe sixoxa nawe bekade sikhuluma ke lana ukhansela uNkosenhle Madlala uChairperson of Governance and Human Capital eThekwini Municipality. Lolu hlelo ubulethulelwa ngezilokotho ezinhle ngumkhandlu weTheku Masisukume sakhe iTheku.